Hey yo, we back again. This is 18 and above. Sila we 18 and above media. You know what it is. Mfowethu lapha igama lakho ubani? Oh, umzongo wakacele. Umzongo wakacele ne? Yeah, esingolweni. Indoda ekhuluma ngani isikhathi esiningi? Isikhathi esiningi nje ngizikhulumela ngazo izinto zocansi ngoba into engizithandelayo yona. Omaphephana yabona nje into ezikanjalo, into engizithandelayo vele ke yona. Noma indlala phela abandla kodwa hey washout. Washout. Slowly but Slowly. Yabona yabona kunento engifisa sikhulume ngayo. Ngifisa sikhulume ngendlwabu. Ngifisa sikhulume nje ngendlwabu. Uyabona abanye abantu bayibona ihlazo le yanto leyana. Ngendlela ukuthi omunye umuntu uma ukhuluma ngayo uqoqwa nje amajidi ukuthi akekho umuntu okaza ayishaya indlwabu la uzuzwa kunezinye insizwa lezi zizona angaze nje mina ngize ngiyenze lonto leyo yabo iqala laphi lento le ngoba phela vele inesikhathi eqala ngaso le yanto lapha ko 14 15 years intwana ezincane lezi yeah yenzeka kanjani le handle yeah ayona indlwabe iqala kuyona leyo minyaka ko 14 uya ko 18 nje somkantshubovu kuyona indlwabe somkantshubovu endlwabeni sokwazi nokushaya izitayela iyatayelelwa ke indlwabe mina ngishayile kakhulu indlwabe indlwabe uyakwazi ukuthi uthi moyishaya ungalahlekelwa isithombe somuntu oyishaya ngaye uyabona let's say ubona intombazane esikoleni usafunda ngisho ubona intombazane esikoleni ngendlela egqoke ngakhona lawa amathango wabonile nobusobayo ungabulahli la ngoba wablahla la iyawa uyabona indlwabu uyakwazi futhi ukuthi mangabe mina mengikwazi ukisho ukucela ukuyochama kothisha esikoleni uyabona futhi thangikhalela yena impela uthisha ke manje kodwa ngisho uthi ngiyocela isithobe sakhe sosibekile ngisibekile emqondweni ngiyocela ukuyochama nje kuyena cha awufuna ukudidisela ngiyochamela yena ngingedwa ngayo yes indlwabeke leyo mofike ema toilet thatha toilet paper fast urole ngoba manje ngimale ukuthi uze ube namaconsi azobonakala ngoba idrip yendlwabe yama spam nedrip yomchamo iyabonakala idrip yomchamo iba namadots alandelanayo nje kube khona indawo obona ukuthi kusprayekile lapha lo umchamo lo ngobuza amawala kodwa ispam asizi imawala uyabona vele ufike kube idots nje eyi1 thatha toilet paper ngirole epipini ngivale ngaphambili ngiyalapho nje waqa ngishaya indlwabe yami ngiyanconsulwa ngifake esithini ngiyaphuma ngiyahamba uyafika ngimtshela ukuthi uthisha la mina ungasamtshenanga kodwa uyafika uyasho ukuthi halo ayikho into ayenza ngiqedile ngaye ngalo indlwabe nje imnandi ungamthintanga kodwa uqedile ngayo kodwa uma kwalahla isithombe sakhe yila kuzothiwa khona indlwabe ke iyabhabhisa ngoba ayifuni ukuthi uyishaye ngobanana ufuna iqini induku ngokugcwele uyabona ngoba manje uyabona mangabe kuthiwa uzoyishaya ithanda ukuthamba ayi uzoba nenkinga kuba njani nje masoyishayile lese soqedile uyaba nokuyisola esinye isicefe esiqhamuka endlwabeni wena ubona abanye beyinqikazi uphipha lento ubona le moyintwana usomfana omncane uyishaya vele leli bheke phezulu ngisho shaya ufike kuvutha ondaba soyachama ke manje uyabona into esesicefe manje awunayo into yokusule ke duzo ngoba phela awuyihleleli usonto sesonke izinto so uthatha noma iskipa sakho ke manje la ke uphipha ke yabona ubalekela ukuthi mangena umuntu angayini yona into esicefe ngizokuthiwa lento abanye bayishaya noma babeyishaya abanye uthola ukuthi endlini bakhona abantu abakhona mhlambe kuleliwe la endlini kodwa kuna umuntu oshaya indlwabu la endlini kuyenzeka nami nje mengithi mengivakashile ngizizwa ukuthi hayi khona le into engiyikhumbulayo efana nalo cansi cha noma mama ngilele nawe embhedeni ngizothi hayi angikwazi ukulala nomuntu embhedeni ngehlele phansi abanye bangilele phansi nje ngiyazi vela konke ekhalayo akho lutho ufuna umince futhi ukuze ingane ekhala uphaqa uzozwa lo phezulu yabo ufuna umince ishaye kahle ungalahlekelo ududuzile mekududuzile uyishaya ngaye ngoba walahleka uyothatha isikhathi ukuthi ibuye ivuke futhi uyabona mana kunalesa sikhathi lesana umuntu ekhula kune movie eyidume kakhulu ekwakuthiwa ilokhuzane edlala ngabo 12 ekwakuthiwa imadoda khona movie eyidumile nje mfethu Emmanuel yayidlala ngezikhathi zalate ngabo 12 na idudulekile ngayo nisebenzisile idudulekile ngayo sibaningi nje sishayile indlwabe noma iphikeke
ingoba yini ilawa amahloni akushaya soyiqedile indlwabe lawa akwenza ukuthi ugcine nawo abanye abantu uzenze wena rich ukuthi hayi mina nje angishaya indlwabe ngavele ngihlale ngilale nami ngingedwa cha kuyenzeka nje nanoma ikubani ngoba khona ukukhanyela ongalawuleki okushuthi wecele singasho ukuthi ukushaya indlwabu kahle kahle noma uma usemzweni wocansi umqondo umuntu wesilisa isikhathi esiningi uyamhambela mase emzweni wocansi ya akacabanga into eziningi that is why uthola ukuthi abanye abantu uma besemzweni wocansi bagcina berape ya uyabo ngoba kushuthi kahle kahle khona lento le ehamba yini ebangela ngisho njalo ngishiso ukuthi emva kokuthi uchamile ingqondo iyabuya uzisola ngithi ukuthi bengenzani bese ngasikhuluma umuntu obekukobile ungazi yini le enza ukuthi ngeke ezinye izinto zamayikhuluma zithi kunenye ingane mfethu yazi ngiyithathile somewhere ngahamba nayo ngayendlini kodwa ngithe mangiqeda ukuchama kwathi ngiveke ngiyixoshe ya iyona phela leyo nto ukuthi mewaphuma lesa sicefa leli ama spam lawa awuqala akwavela abamaningi uyabona uyaphelelwa nje umdlandla ocathi ngathi ungayixosha ngempela kuyenzeka ke lokho into nje yenzeka nanoma ekubani leyo ukuthi mangaphane usuqedile ukulala nentombazana mawadulele nentombazana ube soba naloko umfutho uba seroundini yesibili mawuthule nomuntu osifazana nje wathiwa uyithanda noma umthandi kodwa nje iround okuqala meko wachama nje ngisho ngakuthuma ithawula lokusula lapha mawuthi nisula ngethawula ngisho ngakuthuma amanzi athamba umkhela amanzi ufuna ukuyigeza makuba uyageza uba naloko nje usiyazwa ngibangela isicefo lo yini angayi lapha kodwa masomfuna kwesibili futhi uzomncenga uzokwenza noma yini ngoba iyona round iba nomdlandla lesibili eyokuqala usuku ukhipha nje isicefe kade sikubanga la yabo nje iyona into eyenzekayo nje eroundini lokuqala kodwa kwesibili kuya kwesithathu ngeke ngize ngisho ko4 engazi ngifike kubona mawucabanga mfethu amantombazana ayishaya indlwabu hayi ayashaya amantombazana indlwabe noma ngingenalo ulwazi noma afaka umunwe noma mhlambe ayinubhontshisi kodwa ayayishaya nawe indlwabu amantombazana lezizwa because intombazana nayo iyakwazi ukuthi ithilele nawe ibicabanga umunye umfana kuyimayichama iyona ndlwabe phela leyo yazi ngangaxoxelwa umunye untombazane enye into ethi kwathi ngelinye ilanga evakashele umjidi bahamba baye endaweni sizo umjidi wabhuka ihotel eligrand bangena khona bahlala khona kwabamnandi bathenga yonke into ababeyidinga ngaphakathi umjidi uthe sehlaba lentombazane le futhi wayihlaba yagcina seyikhala ibiza igama lomunye umuntu hayi lakhe ithi lentombazane lomjidi lo wayiyenzela yonke into ihlezi ikhala ngoba kuze bahlukana ngenxa yokuthi bathi yenziwa yini lonto le iyona phela lento uthola ukuthi umuntu uzafike kuleso simo sokucabanga umunye umuntu usuke engakuzwa lo muntu usuke ecabanga umuntu owake wamchamisa lento esasikhuluma ngalela langa usuke ecabanga umunye umuntu owake wamchamisa yena mhlawumbe usefuna ukuya kuvutho ndaba ukuzalale ngoba lento yenzayo akayizwa kahle avela acabanga usikhumbuzo ukuthi wayethandana nosikhumbuzo emchamisa kahle avela acabanga yena uzofika la ifuna ukuya khona ngoba manje usebeka isithombe sakhe awucabangi ngicela ukuthi mhlambe lento esuke yenza ukuthi abize lo muntu ingoba le khona olijikayo lake lajikwa uyena umuntu oqala mhlawumbe walijika kwaba uyena ngeke kuze kube njalo kabili ngaba njalo kodwa angikholele ukuthi ngingaba njalo usuke engakuzwa because mangabe ukuthi wena uyakuzwa vele uconcentrate yokucansini uzobeka wena la emqondweni ngoba ukulento eniyenza ninobabili kodwa mangabe ukuba akakuzwa vele uzozicabangela into eziningi agcine kubiza ngosomthuko ekubiza ngothulana kubiza ngoxolana ngoba vele akekho la kulento eniyenzayo ucabanga enye into yena ke ecaleni usuke ekukhombisa ngosobala ukuthi akakuzwa lo muntu okay naku uyihlalele manje sowungaka uyihlalele ngemhlambe kini mhlambe sekuyisebusuku kanje awuna plan namuntu alikho nje iphoyinto licuphile somewhere uzofikelwa umuzwa wocansi namhlanje uzofika idemon lokubukela iphone wenza njani hayi kubuyela nje endlini mangawuthi mengihleli nabantu baxosheke ngithatha isithombe sadudu ngisibeke emqondweni nje ngizayinela indlwabe yami clean ngilale ngiqonde futhi indlwabe ayifani nomsukulelo nomuntu osifazana indlwabe ulala zwi wawizwa nento eyenzeke eminyango emoyishaya sekulethu uvele kani nobuthongo bekuhlasela awizwa into eyenzekayo eminyango ulala zwi ubona ekseni imnandi indlwabe imnandi indlwabe ukuba yona asiyithathi njengehlazo ngabe siphila kamnandi emzansi ya ne ngeyimnandi indlwabe
kakhulu. Manje kusho ngamanye amazwi mangathiwa ukhethana intombazane mhlambe nje ongayazi intombazane nje nokuthi mhlambe lentombazane nje ikude kumele uyilande kumele ufake upetrol mhlambe nje noma yeah uyilande nokuthi usikomoro ushaya indlwabu. Angasonge ngishaya indlwabe kunokuchitha imali ngiyolanda into evele efanayo ngoba phela vele into ebalekile ukukhipha le spam. Angithiwa ibola leyo nto. Lo wani kusengenzeka afika ngicishe la. Yabo? Kanti isandla sami sinomusa. Uyabona leyo nto. Controller ngendlela ofuna ngayo. Yeah, mengifuna imbobo enkulu ngasigephisa, mengifuna encane ngisigephise. Mangibona siyangihlukumeza le ngizofesa kanje ngilifake la ngishaye nje. Isinandi sami izitayela nakhona endlwabeni izikhona. Showcase. Uyabona? Mothanda futhi uyishaya na kanje uyibambe ngokucicane, uyitayelele, uziguqula isandla. Uyabona ngoba uzummemeza usibanibani lo sikhwibisho sokumbeka emqondweni. Kodwa ngathi inkunzi kakhulu le ndlwabe. Hayi indlwabeni nangumpetha. Mathiwa nje ngavula isikole sendlwabe hawo. Ungaba uthisha. Ngaba uthisha omkhulu hayi nothisha. Ngaba uthisha omkhulu. Unamanje kusenze kuyizume vele. Hayi vele ngeke ngingayizumi. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi intombazane ufisa ukuyanelisa kodwa uyisabe. Kungathi ungaphumela eminyango uma ukuba mhlambe unalo itoilet endlini mhlambe ukuthi ukuthulula noma u1 nje uyithulula ngayo ke manje ngoba ila endlini uyayiqala abafana abaningi bayayenza loyo nto umama omqala umuntu esifazane ukuba nayo uba nalo lolo valo ngoba awumazi la ibuya khona kulona ivirgin yayibona lo nto nawe ufuna ukuthi akubone uyinkunzi yabo uthi cheke kancane eminyango ufuna ukubulala into yakho ubulala into yakho ubuye ufresh. Lapho athi uyokujaha wena sisathanda ukuqaqamba safuna ukuthi lithi ukwehla kancane na uzenzele okunge mdrayisela yazi wakhuluma ngenye into wakhuluma ngenye into ocele le yokuthi mhlambe ngaphambi kokuthi ulale nemama mhlambe ku round 2 kodwa yena lwanazi ukuthi u round 1 but wena uyazi ukuthi u round 2 so uya number 2 u round 1 uchamelele kude khona lezi zinto lezi zokulokuza zokuzibooster ezidayisa ko adult wealth endaweni ezithize ubona ukuthi kufanele uyifihle yini le yanto mengabe uyisebenzisa kwimama likwazi ukuthi ustrong futhi wena strong vele noma kubalekile nokuthatha lona uhambe nalo just ukuthi uyolukhombisa ezinye izinto ukuthi ake sizame lezi zinto sibone ukuthi zingasiphathelana mhlambe ebudlelaneni bethu. Okay lapho ngingasho ukuthi ngesingami kungashiyana ukuthi uphathini wakhe yena umuntu kanjani. Uyabona lo nto umuntu ongakwazi ukuxoxa naye into efana naleyo nivumelane naye kodwa wona kahle kahle ukuthi umfihlele ngoba ngelinye ilanga umuntu osifazane unezinto emqondweni wakhe ehlezi zikhona une short temper uyayibona lo nto mina xabana uzohamba ukukhuluma kubangani bakhe hayibo lo ngidlala lona unelezenza strong udla nanka amaphilisi athize ngithi uyayibona lo nto lapho kuwena ke manje usuyazeya nakwabanye abantu besifazane. Uyayibona loyo kubalekile ukuthi ukufihle lokho ngoba nochathayo akamtsheni ukuthi ngichathile angithi uyayibona loyo manje umazi njengomuntu ostrong njengomuntu ostrong ngani uyafa email la before magezi angithi uyayibona loyo nto uyabona kunenye into engiyibukile lezi intwana lezi ezincane ngoba kahle kahle ihloko sigcila kakhulu nendlwabu namhlanje yabona abafana abancane wena ke ngithi nje unentwana encane mhlawumbe iyayithinta ifoni yakho balekile ukuhlala uyobheka lapha ihistory ukuthi yini ke yangena la kulokhuzane ku internet la yini ke yaseshwa la ngoba lezi intwana lezi zisikomora ngawo zishaya ngayo indlwabu ilokhuzane iphone uyabo so nje iphone and imbi lento ukuthi iphone ivela noma ikuphi ivela kalula uyabo itholakala kalula intwana seziyazi ukuthi ziyithola kuphi so iyona ndlela le eyishanga and angimele futhi uphatheke kabuhlungu uma umzali ngoba indlela yokukhula indlela yokukhula and kuyindlela yokukhula yinhle ngoba akayanga kwenye ingane wayokwenzela ukukhuluma noma wayolimaza enye ingane ngokomngane babo uyena nje uzithathelela isandla sakhe esinomusa samnikeza into ayifunayo wafika kuvutha undaba. Uyabona ngiyakhumbula lapha kanyuso sisalusa kuna insizwa noma ngenza ngibize ngegama yayithanda kuba indala kunathi njoba yayindala kunathi kwakuke kudlala competition la ekuseni indlwabu vele thina sizingane njoba sizingane nje sizokhabela umchamo nje but yona inkunzi malanga seyindala kunathi sibuza ukuthi yini lecanywe lo muntu lo echama isidoda uyabo echama isidoda siyazibuza ukuthi
yini leqhamulo athi abafana nisebancane nizokhula uyabo nifike kule nkulumo sivele thina sikhula nje sijahile sihleze sitraya usibheka ukuthi kunjani sekuchamekani manje ukuthi uyabheka hawu kusomchamo mbonza ayikho lento engichama umchamo kwesinye isikhathi utshena ukuthi nawe usufikile futhi indaba ushaya wona umchamo straight bakuhleke ngoba yini uya actor useyingane kuyazenzekela lokuthi kufike imana kwabo yabo nje sibuyele khona la uke wathi khona amantombazana ayishaya kanjani indlwabu yazi ngikhumbula okunye masikhuluma nje enye intombazana eyisebenza kaanti yabo ama sausage nje engakabi khona maya baba afika manje ama sausage nje okhumpatsha uanti ngolinye ilanga ihambile ayikho eclinic methu uyavula esikhwameni sayo phakathi kukhona le sausage liqhinwe ngecondom phakathi nawe uyayiboka ukuthi kwakwenziwani lapho ngalolu sausage uyabona maybe uyibuza yamanele yancamela ukuyekani umsebenzi ngoba yini ukushaya indlwabe sikuthathiswe kwehlazo kana akekho umuntu ongayishaya indlwabe usho nje ngitshela akekho umuntu ongayishaya ngisho indoda endala kokobaba ke manje bayayibulala nje indlwabe oma bethu bayayibulala nje indlwabe bebethola ithuba bebona uyazecele ngoba imnandi indlwabe khona lento le engihleze ngiyibuka futhi amantombazana amaningi asebenza lento ekuthiwa ama-dildo ama-pipe la okuthengwa uthola ukuthi elinye liya vibrator elinye linjani uyazi ukuthi omunye umuntu wesifazane ukholelwa ukuthi yena akanandaba ukuthi kuze kungene something kuyena mayethintekile nje wakha noma ubhontshisi exactly mayethintekile umuntu uthola ukuthi akanayo ne-dildo akanalo ipipe straight unento ethi moya ingcafazi vibrate bese azithintise ngayo la phezulu kule ndawana ekuthiwa iklito phecelezi uqhotho anyakazise lapha khona until kuze akuyacha uyabo so kahle ngiyafisa ukubuza amantombazane ukuthi kahle ayasidinga noma akasidingi yini thina uma kuwukuthi ayasidinga thina yini la idinga kuthina ngoba ayakhona ukuthi azifikise kuvuthondaba nathi ke ngifuna ukubuza wena ngoba ukhona wena umfana amantombazane siwadingelani ngoba siyakhona ukuzenzela yabona intombazana ukuchamela njengoba ngithi kuyinkinga into eyisicefe endlwabeni ile yokuphipha mase egcwele la embobeni yenkaba amaspem yabo leyo nto leyo isicefe mase unelu uyaphipha uyankonca ke manje yabo ingathi ungachamela endaweni yawo uchamele endaweni efanele yawo amaspam la afana makaye khona uyabona nawe khona into ethi icosolo kuwena ngoba naye umuntu esifazana ditime egeleza naye makuthi nicishe naqondana ngokuchama nawe ditime egeleza amaspam kuyena khona ngoba ayashisa yabo khona into ayenzayo kuyena emnandi yayizwa leyo sakumkitaza la ukumbona omunye uthothi yes ukumbona omunye uthola ukuthi umchamela azanambithe ngathi nje udla into emnandi cha usenanele yona yashisa uyabona ngiyakuzwa ngoba ngelinye ilanga kufanele sibabuze labantu besifazane ukuthi ma kusuke kwenziwe inkonzo le esikhuluma ngayo uthe konje ngingayibizi ukuthi inkonzo mabhebhana nganele sihloniphizo ngoba isizulu leso ngisho enkantolo uyasho ukuthi wangibhebha ngenkani uma ke la owesifazane mhlambe bebhebhana nowesilisa la khona ekuze uthola ukuthi owesifazane seloke elibizile igama lakho uthi noma usabela uthola ukuthi ayikho inkulumo uneleshile so wash out slow usabela ucele uyikhona ingabe khona futhi inkulumo aqhamuka nayo ukuthi engabe kusuka sekwenzakalani la kana kukhulunywa akusebenza mina ngiyasabela kuphela ngiyasabela nje kuphela unelithi mzo umnandi baby mzo umnandi yezwa okay baby phela ngiyasabela ngoba yini ngemsebenzini ngizophelelwa umsebenzi kufana nani mina njengomuntu wesilisa mekuthiwa sihave nomuntu wesifazane angimfuni umuntu wesifazane mina ozobuya muve angazi kwabanye bayathanda ukuthi uthiwa woza na obone emsebenzini mase kusebenza induna ukuthi umsebenzi owenzi kahle isho ukuthi lenkulumo cela iqonda ukuthi mase kusebenza lo sisi lo onayo noma intombi yakho nayo seyikulekelela ukuthi umsebenzi owenzi wena ngendlela operform kahle manje iyakuhlangabeza uthi fika manje mina ngizwani nalonto ngoba ngifuna ukufinyelela kahle ngikuze lala wena mina ngiyasebenza manje yabona mana okusho ukuthi mhlawumbe makwenzeka mhlawumbe uyiphendula wenza lokho kuthiwa phecelezi isitayela sezini ya
uma ngabe wena uthuza nayo ibikuhlangabeza uyifundo ngiyifunda yonto uma ngabe wena yangiphazamisa uma ngabe wena cele kuzoma yena azizele yena hlehle azizele yena angizwa lutho lapho futhi angizwa lutho lapho ngaze kusemnyanga ngachama yedwa futhi ngaze kusemnyanga mina into engiyifunayo ukuthi ima wena ngishaya isipani mina ngize ngifike kuvutha undaba vele uqhanyiswa yimina nami ngiyazichamisa phela yazi ngifisa ukuthi ngithi ukuphuma kancane kulesihloko sesalamhlanje sendrwabo just nje kancane ngifuna ukukhuluma ngalento yokukhothwa kwepipi nokukhothwa kwengquza ngifuna ukwazi ukuthi if ukhothwa ipipi wena ngikhuluma nawe nje ukucela kukhona ukuzwa mhlambe ukushintsha ukuzwa ukuthi kukhona ukuzwakalayo ngoba ukuzithuke nawe sekunyakaza obhozo lapha ezantsi uyabona khona lo akugidazeka loba kufana nezibele uyabona ukukhothwa la kufana nokukhothwa izibele nje ungathi ungambiza ngako konke umnike nephini yabo ubinyeke nje ngithanda izandla nje ecela ukuthi udelile uyayibona leyo nto nje namehla ashintshe ngathi uyinsanga yabo nje kumnandi kona usakho ngoba thina abantu besilisa the time sisakha abantu besifazana into ekujabulisayo wena umuntu wesilisa noma ngingakhulumeli sisonke thina abantu besilisa ngoba mhlawumbe omunye khona suke kujabulela mina kusuke kungijabulisa yilokubona uphathini wami ejabule singaka ibhingilika kushibilika kwangubo enyuka nawe eba namandla ongawazi wathathaphi unamathelo nje uqhotho unamathelo uvule center ngoba yabo ekamereni uvule center uthi ukuhlika kancane uye kuyona imbobo uthi kancane umbone benuka kakhulu ungasongwahlala uyabona kwesinye isikhathi omunye uyaza kubizeni ubothi hayi sefuna lona manje se right uyabo lokho kuyajabulisa ngoba usekudonsa yena kunyuse alibamba alifake yena ngalesikhathi wena uthi usafuna ukuthi umuntu umkhotha amabele kancane cha akasekho lo factoreni sengakhothwa sefuna lona alibamba alifake so ubuya la ngenyevu ecela lento yoromance umdlalo nje lo kungakafiki ekuthenini uyalifaka ubalekile ubalekile ngoba ufuna ulithusa igazi lomuntu wesifazana ukuze la abe home angabikho dry ngoba manje uzomlimaza phela mozovele ufike kuyena nje so uyalifaka uyabona leyo nto lisuke nalo lingenawo size wepipi elizayo ngaleso sikhathi ngoba isuke idry uyabona manje wona mafuka uliphusha nje uyamlimaza izinyama phela lezi ufuna ukuthi umota wodwa nje komgijime ube nesikhathi akuviki uya ngasendlebeni ngoba nayo indlebe iyumthelela ngazi kanjani kuhamba kanjani ngendlebe akakuvike nje ubuye umphuthume ecela indlebe imbi uyibhaso washout ngendlebe imbi indlela wecha uyimbi imbi impela indlebe ngoba ngazi umhede uyabona ngazi umhede usondela kuyena uyiletha wena ke manje ekusukela yena ngayo yabona nje mekuthiwa ekamereni enza yonke into ekufikelayo uke wahlangana nokuthi ngoba ezinto siyazibonela kumaphone uke wadibana nokuthi uzithola ukhotheka isigaqa sesende omunye wabanye wakwangikhotha sona kodwa ngangingakholelwa ke phela lento ukuthi thina abafana sibuye sibe nale yandawana uyabona leyo yokuzenyeza angithi uyayibona lo yona ngifuna ukuthola ukuthi kuke kwenzeke yini ukuthi uchama usasakhwa ungakahlabi hayi akukaze kwenzeka kodwa kwabanye babafowethu engisixoxa nabo ngocansi bayasho ukuthi akuyenzeka mina kwakwenzeke mina indlwabe vele ngoba usuke ubeke isithombe emqondweni kodwa uyishawa omunye umuntu awuyihayi wena mina nje okwenzayo kumina ukuthi uthi ungena nentombi endlini kade uyilangazelela ngithi uyibona lonto uthi usifala nje isicapho ubuqonda ubudedela khona la eandeni ke kwenzeke lokho kwena kumina uyamqala umuntu osifazane umilili unesinqu unamahips uright muhle futhi uyabona ngithi ngena nje endlini uyasivala isicapha vele kade uqhanyelo la endleleni uyabona umnyango angithona vele kwemqondweni walento ayisuku la kwena uthi hayi ngiyomdla ke manje uyabo kade ngilifisela usuku angithi ayibona lona makela ungamhlabanga ukulangazelela ukulangazelela ngabe ngiyakuzwa ngicela kube mhlawumbe uthi
ungena naye endlini ngenxa ukuthi kade umdlangazelele bese mhlawumbe ulifaka ufende kabili kathathu bese uyachana nako lokho kuyenzeka kodwa nako lokho ngikushoyo kwake kwenzeka kumina ngikhuluma manga usivale isicapha phela kucela ngithi uyazi ukuthi ukuze uchame kumele kuhlehle inyama iye phambili hlehle phambili lihlele ande noma lihlele trunkini noma lihlele limile alizange lize lihlele idwabu limile azange kuhlehle lutho azange kwenzeke lutho ukubeka into la kuwena emqondweni kwesinye isikhathi mhlambe nawe kuyenzeka leyo nto uthola uzovela uphisa ukuyochama kade uqhanyela uhleli la ufuka umchamo oqala uzophuma ube inyukunyuku bese kulandela umchamo nje lo ojwayelekile angithi lento uyibone noma uqabulana nentombi uqabulana nentombi ubona ukuthi kahle kahle fana ngabe sesilele manje uma uthi uyalithinta linojuice lapha ngaphambili ujuice owuketshezi njalo umhlobo iwona ke lo juice uba mningi ngoba wena kade ulangazelele mhlambe futhi unesikhathi ugcinile ukuthola lenkulumo uyazi ukuthi icele kuyenzeka ukuthi intombazane ungakayifaka imuntu ungakayenzi lutho usayithinta thintile uyazi intombazane ikwazi ungimanza nihleli nixoxela ungakayenzi lutho ngoba iyalazi uswazi oyinikeza lona imanze nixoxela nje uyaqala uyafika wena uthi uyathinta sengimanzi vele sekonakele so uyakufaka nje kuyenzeka ke lokho ngoba nayo isuke ikhumbula leso sikhathi wena mhlambe nihave amothi nijwayele ukubhebhana nayo ayibona yona isuke nje ubize kuwena vele yazi ukuthi namhlanje sobhebhana uyabona yona mhlambe wena uyidonsisa uyakhuluma nje ayikho lapho yona uyakhuluma nje ayikho lapho yona ikembhedeni ngomqondo wayo uyabona yona kuyenzeka nje emantombazaneni nakho lokho ngoba nakuthina abafana kuyenzeka so intombazane elithi yazi mina uma ekhaya kwathini awukho nje lapho wena cabanga ukuthi kuyona yini ekamereni kodwa manje kuye ekamereni ziyaqala ke izindaba niyafocusa ke engxoxweni ke manje kwayini so ubhebhile ipipi liyakwazi ukulawula umqondo futhi yakwazi ukulawula ipipi exactly zombili lezi zinto ziyaxhumana ile nto sikhuluma ngayo sithi umuntu wesilisa ingqondo iyakwazi ukuthi ime ukusebenza uma ngabe elangazelela ucansi kodwa uma ngabe esechamile noma ngathiwa kanenzanga ucansi but as long as ekhiphe lento ekuyiyona emishisayo nemenzi lokuluku uyakwazi umqondo ukuthi ubuye esechamile lento aduyisho ukuthi uthi uqede ukuyishaya indlaba kodwa ubuzisola uthi bengiphiphe manje yini mengenza vele yabo okusho ukuthi nalabantu abarape abadlwengula emva kusedlwengula lesechamile uyazisola that is why uthola ukuthi bazombulala umuntu kade bemdlwengula abantu ngoba uyazisola uyazi ukuthi lento izophuma ibe ihlazo mhlawumbe ebantwini uzophuma lo asho ukuthi imina uzokhona ukungikhomba futhi ngingene ehlazweni ngcono vele ngigqiba ubufakazi izona ke izinto zilezi zokubeka waphuma ispam sokuqala okuyinto kodwa cela singayigqugquzeli le kahle kumele sizame lento sibantu besilisa ukuthi silwisane nemizwa kwesinye isikhathi ingagcini kuphumelela imizwa ake kuphumelele thina kwesinye isikhathi ngoba uma ngabe kuphumelela imizwa kuyenzeka ukuthi imizwa igcine seyikubhedisa into efuna uyilwele uma umuntu wesilisa yileyo ukuthi ungavumeli umqondo wakho mawungavumeli ukulawulwa ipipi ipipi malawulwe umqondo wakho yes uyabona wama uzovumela ipipi lilawula umqondo uzoba lama plans lona linele limile nje bese sikushaya thina liyalala ke lona lizidrayisela nje vele shwabana libe ncane igama lesho 18 and above kanti ke igama le TV it's 18 and above media igama lakamfowethu lapha ngaphesheya umzo slowly wakacela isibongo kanti ke izona izinkulumo lezi sivame ukuthi siyixoxele ngazo nje mabe siyihlalele sizinsizwa enye ama episode le ngicabanga ukuthi nizoyithokozela nijabulele qinisekisani ke ukuthi ke niya comment niphinde ke futhi ni like niphinde futhi nidlulisele nakwabanye ni share ngoba impela sifuna ukuthi ikhule ngendlela esimangalisa abasubscribe abantu ikhule lento futhi ngicela uvalelise lapho ngicela uvalelise kubantwini ngibonga kakhulu kubabukeli ukuba njengoba nathi sizama ukuya phambili basisupport ukuze uhlelo lwethu liqhubeke nokunye sokuzwa kubona ababukeli ukuthi ikuphi mhlambe yes yini efuna engase singakwazi ukukhuluma ngayo abanenkinga naye emakhaya ngibonga kakhulu kubabukeli